umasipala waseMzumbe unohlelo lokuthuthukisa osomabhizinisi abancane okuhlelo olubaluleke kakhulu ngoba siyaqonda ukuthi umnotho wezwe ukhula kakhulu mangabe osomabhizinisi laba abakhulayo sikwazi kubanakekela. Osukwini namhlanje naye kumhla ka-12 kuNovember 2024 siqale ekseni nje lapha endaweni esijwayele ukuyibiza uDika Smith ngaphansi kwa Ward 19. Uma sifika khona sasibe nohlelo lokuthi siyokwakhela omama abadayisa lapha ama-fruit, sibakhela ama-market stalls. Sathinta kumnyango waka-Economic Development KwaZulu-Natal, sapartnerisha nawo, sabakhela kama-market stalls amahle kakhulu esithemba ukuthi bajabulile abantu bakithi nomphakathi nje waka-Ward 19 as waka-Ward 15 naku kubonge kakhulu lokho. Loxhaso lolo lufikile lizosisiza kakhulu ngoba besiphazamiswa nayimvula, ilanga, umoya. Siyabonga kakhulu ngoba besike enkingeni kakhulu ngempela. Ngoba besinethwa yonke nje ubuhlungu besibuzwa. Bunzima kakhulu kona kuhlala emvuleni nasemoyeni. Kodwa ke uzamile umasipala yonke leminyaka uzama kungahlangani. Kodwa ke kwazi ukuthi egcineni ke kwaphumelela siyabonga. Udayisa nomnyaka ngingasawukhumbuli. Kodwa sekuneminyaka sidayisa la. Siyabonga ke esikwenze lo umasipala ukuba asinike uxhala. Masuka ke khona silani njengamanje eWard 18 endaweni esibiza ukuthi isenkanini kune-indoor sports center khona. Uma sifika khona kunabanye osomabhizinisi abakhulayo la besithi ama-SMMEs. Bona ke njengamanje umasipala as part of ukubalekelela sihlele ukuthi sibanike izinsiza zokusebenza ukukhulisa nokudevelopa umsebenzi abawenzayo. Ngitholile nje uxhaso la eMzumbe, ngifeed uxhaso kade libalekile ngilidinga khona thina abantu benkukhu ke i-challenge yethu nje yona feed, so ngathi mengifaka nje nami ngifaka ngingazi noma ngizothola yini. Kade mengizwa ngifonela kwathiwa ngitholile kwayi ukujabula okukhulu okusuka kumina ngoba ngangalindele, but ke ngitholile ngangi-applyile applyele ngo-95,000 ngathola ifeed eweta u-95,000 iyona lapha ekhona nje njengamanje. Siyabonga ukuthi siphumelelile ukuthi isicelo sami samukeleke. Ngabonga ke bafika ke sebezo-check umsebenzi ekhaya indawo engisebenzela kuyona base beyayiphasisa nomsebenzi wami bafike bawuphasisa base bethi ngiyayithola ke ifunding. Ngijabule kakhulu ukuthola le funding. Uhlelo lolu lwala eMzumbe lunginike uxhaso lwezingulube enga-applya kulona. Ngibonga kakhulu nje ukuthi ngiphumelele. Uma bengitshela ukuthi sasibaningi kangakanani ngangingazitshela ukuthi ngingakwazi ukuphumelela. Siyabonga kakhulu ngosizo abasinika lona Nkosi yami. Nalo sizo abasinika lona Nkosi lokuvula i-bakery. Lolu hlelo kumina lungigqugquzela kakhulu ngumuntu omusha futhi asamncane ukuthi kukhona la engiyakhona because isikhathi esiningi sike ba-complain ukuthi abantu abasha benza izinto ezingasile like izidakamizwa yabo. Kodwa mekuthi bayakhona ukuthi umasipala ongaphansi kwethu aphinde akurecognize mekukhona abantu abasha nabadala ke futhi abangaphezulu kwethu abazamayo ukuzithuthukisa yabo, because asithuthukisi thina kuphela sakha namanye amathuba omsebenzi. Abanye abaza kwethu bakwazi ukuthi babetholene kube khona ama-job opportunities, sivela amasango ngalokho. Umasipala ukuthi akwazi ukuthi akubone lokho aphinde futhi asilekelele ukuthi okusikwenzayo kukhule kakhulu kube into enkulu kusho likhulu kuthini siyintsha ngaphansi komzumbe. Bayasebenza abantu bakithi umsebenzi omuhle esiwuncomayo esiwujabulelayo owenziwa umasipala waseMzumbe.